Hello and welcome back to my channel. I did a lesson on days of the week, which is izinsuku zesonto. I will paste a link to that video so that you can refer back to it. Today I just wanna do something different to try and make it simpler to understand and have something that kids can listen to and manage to go through it or say it without even looking at it. Sanibona, ngiyanimukela futhi kuleli khasi lapho sifunda khona isiZulu. Namhlanje ngibuyile futhi nikhombisa indlela engabalula ukuthi ukwazi ukukhumbula izinsuku zesonto. Ngizofaka futhi ilink kwi-description khona uzokwazi ukuthi ukwazi ukubuyela emuva uyofunda futhi izinsuku zesonto. What I'll do is I'll represent each day with the clicks, the number of clicks. Like for example, a Monday is the first day of the week, so I'll do 1 click. Tuesday, which is uLwesibili, I'll do 2 clicks. So let's start. Umsombuluko, uLwesibili, uLwesithathu, uLwesithathu, uLwesine, uLwesine, uLwesihlanu, uLwesihlanu, uMgqibelo, uMgqibelo, isonto, isonto. We have come to the end of our video. Sesifike ekugcineni. I hope you have learned and you'll be able to remember your days of the week now. Ngiyathemba khona nikufundile nizokwazi ukuthi nikhumbule izinsuku zesonto from Monday to Sunday, kusukela ngomsombuluko kuya kwisonto. Now let's say the days of the week for the last time. Ake sisho ke izinsuku zesonto okugcina. Umsombuluko, uLwesibili, uLwesithathu, uLwesine, uLwesihlanu, uMgqibelo kanye nesonto. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe and share. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi nibuke le video. Ningakhohlwa ukuthanda leli khasi, nikhombise nabanye le video, niphinde futhi nibabalandeli baleli khasi. Siyabonga. Thank you.